ngibe naleza zingqinamba engibhekane nazo emshadweni wami. Ngase nga-decide nje empilweni yami ukuthi angiyeke ukuthanda nabantu besilisa. Kwashintsha yonke into kumina, imizwa kwandlela engizizwa ngayo. Ngazizwa nginothando indlela mangimbona ngayo udadewethu, cause ekukhuleni kwakhe bentombazane kodwa kwahamba washintsha indlela ayiyona. Kanti vele kuzohamba kuhambe mina ngihlukumezeka, then mase sengibona isoka again. Welcome back imbukeli we-Black Life TV. Isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo-ke senza into efanayo. Ngizole ngichazela mhlawumbe nje uma ukuthi wena uyaqala ukubuka lolu hlelo and you're wondering ukuthi kwenzakalani la sidila nomndeni. And uma ukuthi it's your first time watching this episode, please feel at home. Welcome to the family. Cela uthatha lethuba ngibingelele usiseduze kwami. Sawubona njani? Yebo njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Abantu ubingelele umbukelo we-Black Life uzisho ukuthi uba wakaba. Sanibona labukeli ba Black Life. Igama lami nguFezile Isibonga Makhanda. Yafezile mfethu. Sibhalele ufisa sikusize ngani la ekhaya? Ya, ngibhalele lolu hlelo ngoba inkinga zomndeni ngoba nginenkinga nosisi wami. Usisi wami umdala shuthi selokhu wabuya nje emshadweni wakhe nje akasangiphethe kahle la ekhaya, sathelelani kahle amanzi, siyangihlukumeza yabo. So nje that's why ngibhalele lolu hlelo. Ukuhlumeza ndlelani? Like useba nebhodwe lakhe, asisabi njengoba sasikhula ndawonye thothi sidla ndawonye nani nje ayisekho leya bond leyani sasinayo sakhula. Umuntu usebheka le nami ngibhekele, so bengifisa ukwazi ukuthi ikephi inkinga yakhe ngoba esenza kanje. Okay, usisi wakho ni related kanjani? Usisi wami sizalwa umana nobaba oyedwa emshadweni mina naye. Yeah. Niba uthunji? Yeah, siba-2. So mekade eshadile? Yebo, abazali bashadile. Yeah. Naye mekade eshadile? Yeah, yena naye washada wasebuya-ke emendweni. Uma nobaba baphi pho? Abazali abasekho bashone. Shame, sorry. So awukwazi ukukhuluma naye umbuzo ukuthi manje mntakama kwenzakalani, wayesuhlukanisa umndeni ngokubuya kwakho la uphuma khona? Mangimbuza akafuna ukunginikeza ithuba kahle ukuthi why enze kanje. Yawu sengaze ngamamukela ngendlela nje a-acta ngayo ukuthi shuthi me-acta kanje kumele ngi-acte kanje because vele abe nenkani yavuka ulaka athi awungiyeka yabo, qhubeka nabantu bakho nje nani. Yeah. Athi qhubeka nabantu bakho abawoba? Mhlawumbe ngoba nginje ngingumuntu oyi-lesbian, ngiphila nabantu besifazane. Sekuyimina nje ukahlahle umuntu wesilisa la ekhaya ugadile. Yebe, so usisi ngathi mhlawumbe kuyam-offenda mhlawumbe lokho yabo. Hayi awungeke qhubeka nabantu bakho kanje. So sengaze nga-accept-ke ukuthi hayi shuthi yabo nje nabantu laba engihlekisana nabo ngiyaba-understand-isa ukuthi hayi ngicela bandla nimhloniphe usisi wami umdala, mingabe ethi kanje usuke ngaqondile kambi kanje. Manje ngifisa ukwazi ukuthi why enze kanjalo, that's why ngibhalele lolu hlelo. Ya manje before sibiza usisi khona into engisusa kule nkulumo yakho lebuthi abantu bami osukufike nabangani bakho nomuntu like umuntu amangithi abantu bami ngisuke ngisho ukuthi umuntu engihlekisana naye. Mhlawumbe umuntu wakho. Yeah, umuntu wakho. Ufanele usho kanjalo ukuthi mhlawumbe uba nenkinga uzumtshela umuntu wakho ukuthi hayi phela muthi abantu bakho kuyathusa, usanda njengomuntu oshintsha abantu. Cha, ukuthi khona ngiye ngaba nama-previous relationship ukuthi ngiyabheda ngalathi ngizame ngala. Yeah, kodwa ebuka usisi. Yeah, ebuka naye ukuthi okay, yeah. Suke ngalokho akumenzanga ukuthi abe nenkinga yokuthi mhlawumbe ubona ngathi nawe ululaza umuzwa lokushintsha amantombazane egcekeni, noma ngabe ucabanga ukuthi usuwena umfana lapha ekhaya kodwa
Igcineni noma ungumfana kufanele ukwazi ukushintsha amantombazane phela kini uyahlonipha. Hayi angicabanganga-ke lokho. Nami ngiyabona answer nami mnganami. Ake simbize usisi sibone ukuthi yena uzothini. Angifuni usheshe ngikujaje ngoba wena ngithi ufuna usizo ukuthini. Yes. So ngikubuza nje mhlawumbe ama-questions mhlawumbe phela bosikhuluma iqiniso ukuthi mhlawumbe nezinye izinto ozenzayo njengokuthi somdala ngenzeka ukuthi Yenze uthi ezamthi. sharp ngcono beyangizwa. Emuzwa-ke uLukhuzana Mbukelo weBlack Life TV usisi la ichaza udaba lakho ukuthi unosisi wakhe bawu-2 kuphela abazali umakhe nobaba wakhe emshadweni kodwa abazali ngey'bhadi abasekho emhlabeni. Kodwa manje into inkinga abhekene nayo usisi wakhe kade eganile usebuyile emshadweni but sebehlukene ngamapleti. So lento le imphatha kambe kakhulu and njalo methi uyamconfront uvela saqhubene nabantu bakhe. So nami ngase ngiyabuza ukuthi kanti abantu bangaki mhlawumbe uyafike nabangani bakho aseyachaza ukuthi hayi umuntu wakhe ngenxa yabude bendlela yabo so uyashintsha yabo ukuze athole phela lo right ethi nazi kuyiqiniso lokho. Kodwa-ke mina uMlangeni Magasela ngifuna ukugeqa amagula sithathe leli thuba sami somlando sisi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back Mbukelo weBlack Life TV. Isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni Magasela. Mesibhalelile kusisi la eceleni kwami wabeka udaba lakhe. Sesiyabona ukuthi kubalekile ngempela ukuthi simbize nosisi omdala azoza ukuthi usisi wakho omncane umthanda kangakanani nendlela afisa ngayo ukuthi babumbane as a family benze into eyodwa boba u2 buze umndeni uhlezi right. Ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele usisi eceleni kwami usisi omdala sawubona. Yebo sanibona njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Siyakwamukela kwa-Black Life TV. Ngicela uthathe leli thuba umbingelele umbukeli. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguNoxolo wakamakhanya. Yes, sithando sami. Ngila kwi-Black Life nami ngiyathuka ngibona udadewethu engazi ukuthi ongibizele kahle kahle la. Ngizele intoni. Sithando sami. Yebo. Angishayele usisitefu sesomdala ukuthi kahle kahle yini enza ukuthi ube la. No. Somdala into engenze ngizela namhlanje ka-Black Life kulolu hlelo lithi inkinga zomndeni ngoba kahle sengikhathele indlela esiphilisana ngayo la ekhaya le ukuthi umuntu nomuntu abe nebhodi lakhe nje njalo sibe nokuxabana mangithi ngiyakubonisa ngento ungidube nani ubhekile so sengifisa ukuthi nje ngoba kuqala nje lo nyaka omusha mina nawe sizwane izinto zethu zihambe ziphambili uningi esingakwenza mina nawe masibambisene kodwa kunokuthi sihlukane kanje since futhi siyabantu esingasenabo nabazali lokucela Ngiyakuzwa dadewethu. Angazi ukuthi ngizoyithini lento. Wena njengoba usuthi ngiyakuhlukumeza. Iyiphi into etshengisayo noma i-movement etshengisayo ukuthi ngiyakuhlukumeza? Upheka wedwa ngiyaxolisa umphendulele. Upheka ngihlukanisa amabhodo. Mhlawumbe ungasitshela sithando sami ukuthi yini enza ukuthi ngihlukanise amabhodo ekhaya. Sisi. Mina bengishadile. Yes, sir. Ekushadeni kwami ngahlukumezeka emzini. Kwaphoqa ukuthi fanele ngibuyele ekhaya. Mangibuyele ekhaya bezalwa sibabili. Yes, sir. Kuma nobaba. Yeah. Kuyimina i-firstborn. The time ngifika wamukela kahle udadewethu kodwa ngenxa yokuthi ngibe naleza zingqinamba engibhekane nazo emshadweni wami. Ngase ngadecide nje empilweni yami ukuthi angiyeke ukuthandana nabantu besilisa kwashintsha yonke into kumina imizwa kwandlela engizizwa ngayo ngazizwa nginothando indlela mangimbona ngayo udadewethu because ekhuleni kwakhe bentombazane kodwa kwahamba washintsha indlela ayiyona kanti vele kuzohamba mina ngihlukumezeka then mase sengibona isoka again. Akukuzwa yini ukuthi uyakuzwisa sakho umdala utheni? Hey, angimzwanga kahle kodwa ngizothi angazi umebona nini ubona isoka. Like angithi ingane kama wakho nobaba wakho. Yebo. Kwafike kwaphuma wena ngima wakho kwalandela yena. So nje usuzizwa unemizwa abantu besifazane. Yebo. Yebo kunjalo because kwaqala ukuthi mangimbona eza nentombi yakhe ngibe nesikhwele ngoba kukhona usuku la
kwakuthi khona mangihlukumezekile sithola ithuba sinaye sijabulise ngale ndlela le yabantu abathandanayo. Angikuzwa. Awajabulisa nosisi wakho? Hayi yebo khona sekuyikwenzeka kakodwa sayingane thina. Okay. Sisi nawe sisi. Kwakwenza nidlala nisadlala izindlu. Sabancane nilapho kwakusaphila ngisho umane baba. Nandlala izindlu. Yebo. So ukhumbula lokho sithandwa sami? Ay. Lutho. Kukhona kufihlela bona. Hayi. Udadewethu ngaqala ukuba nama feelings ngaye. Ngiqala ukubuya emshadweni. Ubuye nini mhlawumbe emshadweni ngamuphi unyaka? Nginyaka wesibili ngihleli la ekhaya ngibuyile emshadweni. So lokho wabuye emshadweni nosisi wakho niyathandana? Mina ngingasho kanjalo esidini lami because imizwa nendlela developa ngalo uthando ngaye. Nalala nje kulo 2 years enike nalala? Yebo. Kanye noma? Okwesibili wangikaza then wase wathatha inyathelo ukuthi vetane elokho lethe intombi zakhe lapha ekhaya. Ngilokho ngiba nesikhweli. Asungisho kuhle. Ngangithi ngizama indlela ukuthi ngizombuyisa. Sikwazi ukuzwana naye. Omelambile uzofuna ukuthi nokuthi indlela engicabanga ngayo nami ngangayitshela ukuthi mhlambe khona into wrong engenzayo. Ngicabanga ayikho possibility ukuthi ungaqhuleka njengoba sila ushoot because indlela ojuluke ngayo yangisabisa. Angazi noma bakhona ungasitholela yini bandla thini into ukusula. Anisithole into ukusula bandla guys. Ubuso. Mfethu ingaseqhubeka ngifuna ukwazi. Sizwa. Uzizwa kanjani ngento zami? Hayi mina into engayisho ukuthi anginayo imizwa yakhe angikwazi ukuba nemizwa nomuntu engizalana naye ngoba esho ukuthi kulokho kwesibili ngaze ngamkhuza ngathi hayi wenzani kulokho kokuqala sayingane yabo kulokho kwesibili ngoba esho siwayibuye emshadweni yabo methi uyazama ke lonto ngase ngiyampusha awe ngathi hayi angikwazi ukwenza lonto wena usisi wami uyigazi lami yabo angikwazi ukuthi ngalokho senza leyo nto nawe ukuthi siyajola siyalalana kanje so angizange ngize ngimnaye mina ngimthatheni ukusisi leyo uyanqanda nokumtholela umuntu usisi wakho ngoba phela uyazi usezizwa ngabantu abanjalo unabo abangani abadala hayi le nto isihlezi ibanga ngihlezi ngimfunela umuntu ethi akabafuni nabantu ufuna usisi wakho yena umuntu enginemizwa naye hayi ngeke udisturb udinga nje ucepheshe bangampela futhi wena highest level angazi ukuthi ngizoyichaza ngithini ayikho into enjalo sithando samezo whatever odlule kona emva kokulahlekelwa umshado ubuya ekhaya angazi kwenzakalani emzini wakho ukuze ubuye but khona la ekudisturbe khona bengicele kodwa ithishu cela ukuza amanzi kwena yashisa nama lights nawo yashisa kanti nehlazo lashisana isicevu thando ngaze ngihlale kanjani angifuni ukukujaja yeso angifuni kwangampela sithando sami but into yenzayo ayikho right iabuse kwakena kwawena nje udinga uqepheshe ukuthi wakwalala nosisi wakho umsevisa kanjani nosisi wakho uma ukuthi ufuna ukuthana namantombazane ngoba kwakona nje ukuthi ufike ushade bese uthi usufisa ukuthana mhlawumbe udistebhekile kwakona uqaleni uqala ngoba usuhlukene nomyeni wakho uzizwe unemizwa yabantu besifazane phela fanele uzalwe nayo le nto noma uyidiscover indleleni akufanele kube ukuthi ubuya nje emashishini ukuthi ngisho nalowo muntu ukuthiwa uthola umuntu uyacabanga ngenzo xa uthola umuntu kanti wena uyilimalela ingoba uhetholo yamfana yikho manje usufuna ukuthi uyisize ngawe mhlambe naye ilokho ngiyakuzwa sisi manje dadewethu umisa ukuthi kwenziwe njani mina ngiyafisa ukuthi
uyiyeke lento leyo yenzayo kumina ngoba nami iyangihlukumeza njengosisi wami omncane. Ngifisa ngisho ukuhamba la ekhaya kodwa angikwazi because manje ngigadile la ekhaya ngiyiso since kwasala abazali ngisashiwa abazali. So nje ngifisa ukuthi nje uyiyeke le msangano yakho uthole umuntu nami ngoba uyabona ukuthi nginawo umuntu wami engiphilisana naye. So bawuthi nje siqhubekele nje phambili njengey'ngane zandawonye. Ngixolise ngalapho dadewethu. Sisi, kuneqiniso ekufanele ngilikhiphe. Udadewethu lo ngazalwa ngingedwa ngimanga, udadewethu wa-adoptwa. Ubaba wayeshade noma cause nami ngikwangaphandle. Ubaba wayeshade noma wayengabatholi abantwana. Kwasho ukuthi ufanele ehambe efuna umntwana mase besibhedlela beyo-adopt umntwana. Emva kwalokho wabuya naye usisifezile ngamthatha ezusisi wami. Kodwa ngiyabona manje ukuthi uthando ladiko lapho. Kumele ngimtshele iqiniso yize ngamazi baba wakhe. Kodwa awuyena wale ekhaya sisi. Ngiyaxolisa ukwazi lokho. Sicela ubufakazi singakwazi ukuthi siphinde sibuye sinikeze i-DNA test because emva kwayo yonke into osudlule kuyona. What if isitoro senzayo manje for ukuthi ukhave yonke lento ofuna ukuyenza wena? Singakwazi ukwenza lokho. Cela usivumele. Ayikho inkinga uma ukuthi unesiqinisekiso ukuthi wa-adopt. Ayikho inkinga singawenza amadini. Anginankinga. Ma ukuthi ufuna ukuphuma ekhaya dadewethu, ayikho inkinga. Ungahamba uyofuna indawo yakho, ngizoqhubeka mina njengodadewenu omdala ngikurentele la uzobe uhlala khona ngoba uthi ufuna ukukhululeka. Phezulu zizonjani? Hey, ngikhuluma iqiniso angazi ukuthi ngithini. Mina ngiyayishela. Cause yonke le minyaka mina ngikhula naye, ngazi ukuthi usisi wami omdala, mina ngusisi wakho omncane. Nangendlela nje ebengimnakekela ngayo. Yabo. Manje bese sho kanje angazi. So yikho wena ungenankinga ukuthi nenze noma yini ngoba uyazi ukuthi akalona igazi lakho. Yebo. Okay. Ngicela abantu uzivumele Fezile ukuthi uthole usizo and also senze i-DNA test to prove lokho kusho usisi wakho. Emva lokho uzobe sekuprovide ngochwepheshe. Ukuze ukhululeke nawe ngoba lento awuyazi uyithola la and awusazi ukuthi wenze kanjani. But ngicathi kubalulekile ukuthi sithole i-DNA test. Iyona ezosisiza. Bese sibuya sazi ukuthi okay sesithole i-DNA test ngempela nibona abandawonye. Kodwa nalokho akunezilungelo ukuthi ube nama-feelings akhe. Mhlawumbe ngakushintsha-ke kodwa ngiqonda ukuthi vele ngumyeka ngokuthi igazi lakhe angazi angifuni ungena kulo kulezo kuthandana ngoba noma ngabe kuthiwa i-adoptive for the fact that you guys grew up together fanele kunikeze leyo ukuthi nabandawonye. Uyayizwa leyo nto? Yebo. Excuse. Siyabonga sithando sami. Ngiyaxolisa yezwa ukuthi ukhipha ubuhlungu le ndaba. Ngiyabonga. Siyaxolisa shame. Kodwa sizo sokutholela ngiyabonga ukuthi usinikeze nemvumo ukuthi senze i-DNA test ukuze sikwazi ukuqhubha lo daba ngoba ngibona ngathi ngeliphelele la Fezile lezo. Yeah. Oh my goodness. Mukele Black Life TV angazi ukuthi ngizothi angikwazi ngisho noku-highlight. Usisi ufike la enenkinga ukuthi usisi wakhe akamhlalisile kahle egcekeni. Sebeze bapheka amabhodo ahlukene. And akakuthandi lokho ngoba bazali uma wedwa nobaba oyedwa. Usisi besimlanda sitshela ukuthi unama-feelings asisi wakhe. Ngenxa yokuthi azange ahlale kahle emshadweni wakhe usebuyile ekhaya. Nje ubuyile ekhaya mevele sengasabafuna abafana abantu besilisa waseyacela-ke kodwa-ke ukuthi asikwazi ukuthi sikhiphe ukuthi kwenzakalani emzini wakhe. Okwamanje sinitshela ukuthi into eyenza ukuthi azaphume yini because asizelanga khona. Siyakuhlonipha-ke lokho thina as Black Life TV. Waseyachaza kodaba lokuthi uyithole sethanda nabantu besifazane kodwa umuntu anama-feelings naye kakhulu uyena lo sisi wakhe akhule naye. Ngathi ngisathi uswe lokho ngimangele
wavele wabuya futhi nesinye istory esethi-ke nje lo sisi lo nje bekhule kanje abazange yena abazali bakhe uyedwa kuma wakhe ubaba wakhe azange bathola abantwana wayeshade nobaba wakhe bahamba bam-adopsa bamthola ilinga udadewabo. So yikho-ke usisazi ukuthi abandawonye ababona abandawonye. Mina ngase ngithi ukuqinisekisa lokho abenze sure ukuthi bayazama ukuthi sizama ukuthola i-DNA test ukuze sikuprove lokhu sibuye nako nawe kumbukelekayo usiwazi ukuthi ngempela bayena even though bengabona abandawonye bobawu-2 akumnikeza ilungelo ukuthi fanele athanda nosisi ngenkani because ukukhula nomuntu ndawonye lokho kwenza ukuthi ngigcine sengathi nabandawonye even nazi ukuthi you're not blood related. So I think leyo nto leya edinga ukuthi nibe naso i-space se-respect yabo njengomndeni yabo. Umndeni akulona igazi kuphela. Simnikeza ithuba nosisi ayitholele elakhe usisi ofana nosisi. Mhlawumbe uyogcina emtholile emthanda. Kodwa angakufosi lokho ngobazi iqiniso yini ukuthi vele abekho blood related. Cathi uMlangeni Magasela ukwazile ukuthi ayi-highlight ngendlela ehlelekile le ndaba. Ngokwami-ke ngiyabona ukuthi lo mndeni uyadinga ngempela i-counselling and i-counselling i-DNA i-counselling bese siyabuya sibone ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Bazokuthola yini indlela yaphambili noma kuzokwenza kanjani noma uFezizwe ufanele aphume ayithole indawo kuhamba oyimela noma basazophinde behlala ndawonye kodwa with an understanding ukuthi we will always be family njengoba abazali bashiya somndeni. Mlangeni Magasela uyanithanda bafethu. Sibonga kakhulu for watching Black Life TV.